Lihlala abantu abalinganiselwa emakhulwini amabili namashumi amahlanu kulezi nyanga eziyishumi ezedlule iCOVID-19 ishiye kukhalwa emzini engamashumi amahlanu kule ndawo. Ngebhadi-ke awasekho amahlathi okucashela icorona kulabantu abahlala kule ndawo. Esikhathini esingangesonto kunabantu abangamashumi amathathu abahaqekile kwathi-ke abathathu bashona. Manje-ke imigomo yalolu bhubhane isiqinisiwe njengokuzanywa ukunqandwa ukubhebhetheka kwalesi sifo. Limited resources at the moment, and this make it more difficult to cope with. So if there's anyone outside who can help us with any resources, anything, you're welcome. And our community members at the moment, they are a bit scary because they do not know what will happen next. They are scared about tomorrow because no one knows when tomorrow comes. We already have 3 fatal cases. And our motto at the moment is stay safe and keep on going. And I do hope that we will overcome this pandemic through Christ, our Savior. Ukuthi ingxenye yemizi yakule ndawo inomuntu ohaqekile. Ukuzivalela endlini kubonakala kunzima njengoba izindlu ezumxhaso oluvela kuhulumeni zincane kakhulu kanti-ke nezikhungo abangaphephela kuzona ziqhelile. Idolobha eliseduze yiFrededal kanti-ke liqhele ngamakhilomitha ayi150. I-Uniting Reformed Church izama ukwelekelela la ingelekelela khona. IKliprand unxusa ukuthi ulekelelwe kanti-ke uyatholakala kuFacebook. uDominic October unxusa ukuthi-ke babekwe emthandazweni njengoba besibekelwe yifu elimnyama.